Uyabona mshubo isiphukuphuku wena umuntu engaze kuthembe kubona intshebe igcwele isilevu le angiphathi ngoba isiziyaqhakaza nje yamhlophe nje. Webafowethu kushubile uSiyamiyeza odume kakhulu ko TikTok ke ukhwele wadilika ke kwinhlalisuthu ke yakwaShembe ke lapha ke sikhuluma ke ngomshubo ke lapha ke odume naye ke kuyena ke uTikTok ke lapha ke babanga inkulumo yenziwe ke umshubo ke lapha ke ekhuluma ngokhongolose ke lapha ke onoma ke iANC ke lapha ke ethi ke umshubo umuntu ozovotela ke iANC ke lapha ke uzobe ke uyahlanya ke noma uzobe eyisilima ke lapha ke kusho umshubo ke lapha ke inhlalisuthi uSiyamiyeza ke waxhuma wahlala wakhwela wadilika waphendula ke umshubo awuyizwele nantu udaba luyaqhubeka khona la kwisiqiniseko esemedia. Uyabona mshubo isiphukuphuku wena umuntu engaze kuthembe kubona intshebe igcwele isilevu le angiphathi ngoba isiziyaqhakaza nje yamhlophe nje. Awukwazi ukubiza abantu abavotela inhlangano ngisho kuthiwa bavotela ATM babize ngeziphukuphuku bese ungabatshela ukuthi abavotela ini. Kwanawo ubuswa yipolitiki. Yabona ulunge kabi uyiNazaretha lonyazi usebuhleni beNazaretha. Uyazi ukuthi kwanawe la ukhona kurula ipolitiki ukuthi ngeke uyigxeke into osuku kuyona. Ibandla likaMqalo wendlela kaMprofeti Isaiah Shembe le politiki eqine ngendlela esimanga but angikho lapha kwakhona ukuthi abanazathi abe kuyipolitiki into akuvele mawuthi uyeze emlandweni ukuthi kwangabeli inazathi libe ne-membership card yeqembu ngathi lathizeni. So nalento yepolitiki ungenza abantu iziphukuphuku. Umuntu uvotela into akabhenefithayo kuyona akayivotela into angabhenefithi kuyona. Awukwazi ukuhamba ubiza abantu ngeziphukuphuku uthi vele umuntu umqondo wenziwe ukuthi ngoba emakhaya umuntu uvotela into ayibona imlethela amanzi imgqithela umgwaqo ikhansela kane-access kuyona. Lelo khansela lelo lisuke lingenzi kahle komunye umuntu kodwa lenza kahle kulowo wangakubo. Into efanayo ke nalabantu baka-ANC. Abantu baka-ANC labantu benkululeko yentando yeningi bavotela umuntu noma bavota lapho abazi khona ukuthi bayabhenefitha ngoba kwanawe lapho uvota khona wazi ukuthi uyabhenefitha. Ungabiza abantu ngeziphukuphuku ukuthi uyakholwa uyikholwa ubiza abantu ngezidomo ukuthi ezife ngathi abanangqondo abacabanga. Masikhuluma nje sihlale emthethweni kaMqalo wendlela kuningi kakhulu into ongayithola ngezinto ezinepolitiki kwakhona nenhlangano leya kwa-ANC inenqwaba yezinto ezokulandela oJohn Langalibalela lo namanje usaneyinkinga wayebhale umqala liqamba kuthiwa uShembe wandiza wathi kodwa ngeke uhlala ungayithola into yomachiliza nani eyayiphathe nokubhala kwenqwaba yezinto eziningi even ngisho oJohn Langalibalela Dube. Khumbula phela indaba ka-ANC ukuthi isuka even nasenandi. Musani bafethu ukukhuluma nikhulume niphushwe umoya othize. Angidefend u-ANC la but ufuna nikhulume nibe neqiniso ningabi bias. Kwamntwana kwaphinda angena wahamba sekukhuluma ukuthi ethi inkathi ANC inkathi Freedom Party ethi bayinto ehoro ne-ANC bayenza lo ANC. Ubanike wena ukubiza abantu baka-ANC ngezidomu. Hayi bafowethu anovula umqondo nje. Ningavele nihlala intshebe mahala nje nize niyoqala impandla ifuna ukuvela lapha ezimongo nibe ningakwazi ukucabanga. Hayi madoda khulane. Yazi mina ngiyamlalela umuntu. Inkulumo ifika izize kahle ukuthi akusiwena lo ofuna ukwenza mahawu kodwa hayi mshubo hayi. Uyagetha uJuly lapha hamba okhetha uyagetha. Uyakhetha lapha ungakhethi ubane eBirmingham lapha esonta ngoba nanku uJuly umhlangano kaJuly eJafete lapha nemvunulo 7 shubo hayi